Isilwane esikhulu esinoboya namehlo abomvu namadlebe amabili asabekayo amakhulu. Sinamazinyo ayizingovolo futhi angathi ayiyellow nokubrown. Sahlangana naso nogogo. Sasihamba thina nogogo siya kovakashela ukhulu. Sathi uma sehla eteksini sahamba nogogo, sahamba nogogo saze sawela umgaqo. Kanti sizothi sawela umgaqo sizwe ngento emva kwethu ithi hey nina, bese siyabheka emuva nogogo. Masithi nhla, hawu Ingeqi. Yasibuka Ingeqi. Sathuka nogogo lwaseqa uvalo. Yasijaha Ingeqi. Sabaleka nogogo. 20 minutes later. Sabaleka nogogo. Saze sangena kwenye indawo ebhalwe upolice station. Masingena khona sabuza sathi sicela amaphoyisa. Kwathiwa amaphoyisa asabhizi asaphenya icala. Saphuma futhi sabaleka nogogo. Mesithi nhla futhi ngemuva nansi Ingeqi ilanga ejubane. Yasijaha Ingeqi. Kwacishe kwahwalala sisemgaqweni silokhu sijahwa Ingeqi. Kwaze kwaqhamuka abanye abafana. Sabatshela sathi hayibo balekani nani, Ingeqi yasijaha. Basijoyina sinogogo abafana. Sabaleka. Wathi ugogo asihambeni siyongena komunye umuzi sicele amanzi ngoba sasesomile. Sangena kulowo muzi basinika amanzi saphuza. Sathi sisaphuza amanzi yangena Ingeqi endlini. Yathi hey nina nganibamba. Sabaleka futhi nogogo saphuma ngewindi. Sabaleka kwaze kwaba mnyama. Sangena ehlathini sacasha. Sagcina lapho ukubona Ingeqi. Cevuzile, Ingeqi yani manje lo khuluma ngayo? Ngoba mina ngithe bhala indatshana Ingeqi. Oh, uyitshela ukuthi Ingeqi isihloko. Cha ke ngane yami, anongilinda nje nibe nesikhathi. Ngoba mina bengithi bhala indatshana Ingeqi. Ngisazoqhubeka ngithi emakhasini amathathu. Kwaukuthi kwanento ephuthumayo ke ladies house bekufanele ngingenele. Bekufanele ungilinde. Please subscribe to my YouTube channel for more videos. Subscription is free. Mahala.